Ubuholi obuphezulu bukaZwelonke beqembu Inkatha Freedom Party bubabele Ondini ukuyokotha Ingonyama Yamazulu Isilo uMisuzulu kaZwelithini. Umengameli weqembu uVelenkosi Nhlabisa uthe kwakuyisifiso somntwana wakwaphindangene ukuba isishayamthetho sesifundazwe sibuyele Ondini. Odabeni lomhlaba ongaphansi kweNgonyama Trust uHlabisa uthe iqembu leNkatha lizokulwela ukuba uvikelwe. One of the foremost interests of our country is the fundamental wealth we hold in our land. The I-Ifp is proud of our founder who created Ingonyama Trust, piloting Ingonyama Trust Act through the Wazulu Legislative Assembly and placing the land of the Zulu Kingdom securely into the hands of the people. Kukhona umntwana uZuzifa Buthelezi oyinkosana yomntwana wakwaphindangene ubayede uqinisekisile ukuthi uzosebenzisana neNkatha odabeni lweNgonyama Trust. Ngithokoza kakhulu. Ngicela futhi ukuthi lemsebenzi umntwana angishiya singayiphothulile. Angikwazi ukuyenza nomunye umuntu. Ngizoyenza nami. Isilo siphinde sathi angeke siwenze sodwa umsebenzi wozongena ezinyathelweni zomntwana kwesobundunankulu kaZulu. Umongameli ukuthi ungiqinisekise wenze isiqiniseko sokuthi bayede sikhonela wena, sikhonela isihlalo, sikhonela indubulo, sikhonela isizwe. Iqembu libe selixoshisa-ke Isilo ngamaguqa angama-20. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 olethelwa iNewsroom Africa, nginguNtando Mnyandu, Olundini.